Sanibonani emsebenzini isitolo. Namhlanje ngifuna ukukhuluma ngodaba daba la ngapha ngakithi kwaNongoma usizi. Ngifuna ukukhuluma ngosizi lwamakoti. Umakoti osemncane nje owabanjwa kwamakhelwane. Usizi lwamakoti owabanjwa kwamakhelwane banjwe ubaba wakhona esendlini yensizwa yakwamakhelwane. Kukubo la kodwa wabanjwa ebusuku esendlini yensizwa kwamakhelwane. Kodwa ngaphambi kokuthi ngingene kulolo daba, kunezinsizwa engihlala nazo la nje, sinokuhlala nje sibe baningi mhlambe masihlangene sikhuluma ngeinto eziningi ezihlukene ezithinta impilo. Empeleni mina ngisuke ngikhuluma ngeinto ezithinta ijele, nabanye bekhuluma ngeinto ezihlukene nje. Sike sakhuluma ngendaba yokuthi mina ke vele niyazi ukuthi mina ngisuke ngikhuluma ngezinto ezithinta ijele, kodwa ngisuke ngikhuluma kakhulu ngezimbangela zokuthi kungani abantu begcine besemajele noma begcine beboshiwe. Elami ivangeli ke lilodwa kumuntu osuke engakaboshwa, lilodwa nje, ngelokuthi uma kwenzeka ubamba umuntu wakho, noma ngabe unkosikazi noma ubani noma intombi, noma ngabe kade uyifundisa noma ngabe kade uyithengela imoto, bese uyayibamba ukuthi iyajola, ungayibulali, ngoba lelo cala lokubulala intombi noma lokubulala unkosikazi lincane, livele leso senzo leso mawusuboshiwe uvela usibone kuyisenzo esingekho obungakwazi ukusi-avoida nje kalula mawusuboshiwe. It is very unfortunate ukuthi lento uyibona sewuboshiwe ukuthi ibincane kangakanani futhi ubungakwazi ukuyi-avoida kalula ukuthi ingenzeki. It's very unfortunate ukuthi ukubona mawusuboshiwe. Nami ke anginayo indlela yokuchaza ukuthi lento incane kanjani mawusungaphakathi ejele. Lethe nje intombi yakho kade uyithengele i-iPhone, ngoba abanye bethu they are too ignorant empilweni. Abanye bethu they are too ignorant to an extent that intombi moyithengele ifoni yasiyafebe uyayibulala. Abanye ke bayibulala nje intombi ukuthi ifebile, aze benzele lutho, ifebile nje, bese kuba ukuthi umuntu ngenxa ukuthi mhlawumbe isibhamu seduze avela akhipha isibhamu ayidubule. Kujwayelekile emaphoyiseni lokho. Mase kuthethwa icala usuyagwetshwa, usugwetshwa ulife, usuyahamba usuyahamba ejele. Mawusufika ejele futhi lento awuyiboni kuphela, ayuyiboni nje mawufika, uyibona usesitokisini, usazo-applyela ibail kuse-early nje. Mawusubona into zakho seyimile, usuboshiwe, usubona yazi yazi le ntombazane bengingafanele ngibulale man, ubona sewulenzile icala, unfortunately. So ke uma ke ngikhuluma ngokuthi mina noma ngabe unkosikazi wakho mawusumbambile ukuthi uyajola, ungambulali. So ke ezinye insizwa ke lezi ngithi nginazo la ziba nembono ke ehlukene, ezinye zithi hayi makunkosikazi nganami ngiyodonsa, makuumuntu akade ngimfundisa nganami ngiyodonsa and all that. Kodwa futhi ngibabekele ama-examples ukuthi hayi bona ngani khona usibani wafundisa intombi iwukuthi manje kodwa yamshiya akazange ayenze lutho. Ziningi indaba engihlale ngikhuluma ngazo la. Cha ngithi nangakini niyazazi le ndaba ikhona. So elami ivangeli lilodwa ngelokuthi noma ngabe kuthiwa umfazi noma ngabe kuthiwa indoda noma ngabe kuthiwa ubani, mayefebile nje ungacabanga ukuthi uzombulala. No, nawe wena nkosikazi, indoda yakho mayijolile ungacabanga ukuthi uyibulala, ngoba lokho usuke usuyibekela nje umgoga ukuthi yabona ke manje impilo yami ngiyayigcinisa la. Ubungafile usuke uyibekela nje umgoga ukuthi ngiyayigcinisa la impilo yami, kodwa ubungafanga.
So ke uma ngibeka lelo hlangothi ke insizwa ke inembono eminingi ke sekukhulunywa indaba ukuthi zihlaniphile lezi zingihlala nazo la. Hlaniphe kakhulu. Zikhuluma indaba ukuthi ke yini engenziwa ukuze umuntu meseganiwe engabi nebhadi lokuthi athole umakoti ozomjolela. Ayiziningi izinto esizibekile. Ziningi. Njoba sibazi ke abantu besifazana, abanye abantu besifazane bayajola out of nabo uthothi ngempela kathi ujolelana. Ukhona umuntu wesifazana ojolayo engenaso isizathu. Kodwa ke mina njengoba ngihlale ngichaza indaba zami, ngiyanginitshela ukuthi umuntu ewesifazane umeshelwa isiboshwa kancane ukuthi adabule. Mayishelwa umuntu oboshiwe kancane ukuthi adabule ngoba isiboshwa siya isikhuluma amagama kumuntu wesifazane akade agcina ukuwezwa. Isiboshwa siyawakhuluma amagama akade agcina ukuwezwa umuntu wesifazane. Uthothi uhlala nendoda. Lento ngeke ngayikhuluma phambilini ukuthi uma umuntu wesilisa ushela intombi uyibona edolobheni ngoJanuary mhlambe ngenhlahla iqome ngaFebruary enhle intombi iqome ngoFebruary kuyothi kushaya uDecember uzobungazi indlela uthola ukuthi mhlambe ngoFebruary lo indlela oyithanda ngayo ungenza noma yini kodwa ngeke ushaya uDecember usayithanda ngaleyo ndlela. Well ke ama factors maningi angenza lokho. So ngesikhathi ke usanda kuthandana naye umuntu uvuka ngo good morning alale nifonelane emini mhlambe kathathu ntambama ngo good night ngakusasa ucela ukumbona nani all that. Leyo nto ngeke uyenze kuze kushaya uDecember consistently. Ngeke uyenze leyo nto kuze kushaya uDecember. Hayi futhi ukuthi uma ungasayenzi uzobe ungasamthandi lo wesifazane cha. Kuzobe sewukuthi nje senijwayelene. Ngeke ngayikhuluma ku TikTok ku live leyo. Sizobuye ke kuyona mina udaba noma imfundiso ngichazeka kahle noma ngizwa kahle uma ngizisho ngodaba ngokuxoxa udaba ebese ke from odabeni wese uyayifundela wena. Kunodaba lapha ngakithi kwaNongoma ngizocela ungayisho indawo ngoba ngiyabona kuyaziwa vele ukuthi nomunye uzosuka ebona ukuthi ngikhuluma ngobani ngoba inhloso phela kusikho ukuhlambalaza kodwa ukubeka izinto ezenzekayo empilweni nje obasiphila nje ukuze nabanye bafunde kulezo zinto. Kunensizwa yakwaNongoma ngakithi iganiwe nje iganene nenkosazana eyakhona futhi ngakithi. Iganwe omunye usisi wakhona ngapha ngakithi. KwaNongoma ngeke ngisho isigodi ukuthi kuphi kodwa nje baseyigodini ezihlukene. So ke kuthe ngelinye ilanga cabanga ukuthi into yanini lento ya last of last year 2023 kuthe ngelinye ilanga enye into engizoke ngikhulume ngayo ilento niyayazi futhi lento ukuthi kade uthandana nomuntu wesifazane kodwa amandla ungenawo. Uthandana nomuntu wesifazane uyamthanda nawe uyakuthanda kodwa amandla awunawo. Kuvele kuqhamuka insizwa ifika imthathe igane imshadisa akuyeke wena. I mean akushiye wena ayogana lensizwa ebese kodwa ningahlukana noma isiganile. That is very important. It's very important ukuthi umuntu wesifazane noma eseganile ebese engehlukana kodwa nalo yamuntu ayijola naye. Uthola ukuthi ugana nje akaze besho ukuthi hayi mina ngisakufuni nani. Uthola ukuthi lo uyagana kodwa uyambikela imfethu ngiyagana phela sebengilobolile kanje mhlambe masingabonana nje singabonana kokugcina nibonane ngesikhathi esalotsholo lwesifazane. Hawu nizothi mayeseganile mhlambe naye esaqala ngoba phela yonke into musa iqala unokuthuka. Mhlambe kuzokwenzeka kwesifazane thola ukuthi useganile kodwa usasaba ukukhuluma nawe wena owawujola naye engakagani. 2 months 3 months usejwayele emzini siyabonda hayibo ukushada nje kanti kufana nje nayo yonke into seyaqala kuyakufonela.
hey yazi phela ngangithi hey angisakwazi yabuza lo yakunjani emshadweni hayi umshado right nje akunankinga nani hey kodwa khona ngiyakukhumbula all that beqala ke behlela indlela kubonana so izo zonke izinto besidiscussa lezo la kunomakoti wangapha kwaNongoma washade nje nenye insizwa kwathi ngelinye ilanga esedrobheni le ndawo ke isemakhaya kakhulu ikude mawusuka khona ngakuba lo makoti uya edrobheni so nezimoto zakhona mayisuka edrobheni ziya khona lezansi cishe ngalisho igama zithatha isikhathi eside so ke lo makoti mayisedrobheni ozothenga kwakulesihlanu ebese kuthi ngabo 3 nje shawo 3 seqedile ukuthenga 3 yabo 4 kanje bese ezongena emotweni ke eyohlala engene emotweni itekisi ziyaphuza ukugcwala imoto zangale ezansi kukude angazi noma ku50 rand ukusuka khona ukusuka etown yakhona kulezi ndawo zasemakhaya ngapha kwaNtwana ngo uma ke lo makoti nje semncane le nje jana lesencane esanda kushada eshade nje sencane yamanje leyo WhatsApp so mayiqeda ukuthenga lo makoti ehlezi emotweni ahlale bese kungena umfana wakamakhelwane wangakuba umfana kamakhelwane osegoli angithi phela umakoti ushadile sengena umfana wakamakhelwane usuka egoli lo mfana uyafika uze emakhaya nakhona egoli ngathi kwakuphela itoho ngoba emakhaya wayesazohlala nje impela wayesazohlala nje mayingena lo mfana eTexini engene awebingelelana lo makoti hawu makhelwane niyaphila siyaphila hayi yonke into ihamba kahle lo makoti indoda yakhe nayo isegoli weli ke basegoli ngokuhlukana likhulu kwigoli indoda yama lo makoti usegoli naye indoda noma lo mfana naye lo mfana lo suka egoli so lo mfana mayengena la iTexini efica lo makoti ayibehlaleke bexoxeke lo mfana uphethe amasavana enqwaba uphethe amasavana ngathi uphethe yama6 amabili noma amathathu amasavana shothi uhambe wathi uphethe isikhwama nje usuka egoli wangena eTexini wasethenga lobutshwala so mayiphuza la iTexini ke aphuze lekho exoxana la umakoti ebese lo makoti besethi hayi na uyaphuza kusho lo makoti kodwa phela uyabaza abantu besifazana umuntu wesifazana ukhona umuntu wesifazana ophuzayo kodwa uyakwazi ukuhlala inyanga noma 2 months engaphuzi ngenxa ukuthi aliveli ithuba lokuthi aphuze nike nibone emakhaya lento engikhuluma bakuyimisebenzi emakhaya uthi khisha utshwala bamantombazana ukhiphe ngisho ugoloko uthi ukhiphe ugoloko emibili ufaka endlini yamantombazana uvela uphele mawuthi yabona hawo sibani badakiwe baphuza nje makuyimisebenzi yabona weli ke abanye phela baphuza every day so lensizwa igcina sephuza nalo makoti njoba bebabili la iTexini egcine etshontsha naye ephuza lamasavana ayebephuza ke kuze ke kungene itekisi izigcwale ingathi umfana ehambe yothenga amanye futhi amasavana ebuye ezeli nawo la iTexini bephuza kuze itekisi ziphume entambama njoba iphuma manje nje ngo past 5 kuya ku 6 yozifika entambama ngo 7 emakhaya vele sekumnyama bephuzeke lo mfana nomakoti bephuze ihamba itekisi ihamba izofika so ngesikhathi ihamba bayaphuza la endleleni vele sekumnyama eTexini nomakoti usiyakwazi ukuphuza entshontsha yabona ke eTexini manihlezi nixoxa nje eTexini uma sengena udriver esihamba itekisi bese evula iredo uma nixoxa manje sekudinge ukuthi usondele eduze kwalo uxoxa naye usondele la endlebeni eduze lo uxoxa naye so nalo mfana ke maye xoxa nalo makoti sekudinga ukuthi manje asondeleke endlebeni ezoxoxa nalo makoti ke hayi bexoxe bephuza itekisi ihamba kushuthi buze ukuthi ungena utshwa lo mfana ke vele wayekade ephuza phela nasendleleni suke egolwa ayiphuzela nje uma sebesendleleni
ngenxa ukuthi sebethe ukuthinta sebethe ukuphuza begcina sebethintana ke kabi begcina angazi ukuthi kwafika kanjani lapho kodwa begcina sebethintana kabi egcina insizwa lo mfana lo egcina semthinta kabi lo makoti naye lo makoti arespond begcina sebethintana yabona vele seyitekisi kumnyama akekho phela futhi onakile ematekisini amasemakhaya ke kuyagcwala utho plastic kugcwele nje akekho onakile futhi sekuthiwa kumnyama phela etekisini behambeke beze bofike eNgolo behambeke beze bofika shingalisha igama kade angifuna ukulisho behambeke beze bofika ngasemakhaya so mase bengasemakhaya bese hlaqali umakoti wele ke beqale phela behla abantu kuze kuzokwehla umakoti umfana engakehli umfana ngazi ukuthi wayezokwehla bangomakhelwane nje kodwa umfana wehla kulesi stop esiphambili dlana umakoti wehlala yabo kusho ukuthi umgwaqo uphumuthi kuzosala umfana la kuzosala umakoti bese kuthi ngaphambili dlana kusala umfana imizi nje sondelene so ke uma sebethintene kanjalo balolana kanjalo bese ehla umakoti ebese sala nomfana le kubo ingathi lo mfana wayenayo inamba kamakoti wabhalela lo makoti ke ku WhatsApp wathi hayi imina lo sibanibani umbhalela nje usese station nomakoti akade ayothenga salinde ingane ukuthi izothatha umbhalela ku WhatsApp lo mfana uthe wathi mayehla nje lo mfana nangi phela umakoti naye usese stopini lapha so wambhalela ku WhatsApp uthi hey yazi phela manje kusho ukuthi umbhalela ngalento yadiyenzeka ekade yenzeka eTexini ngathi umakoti ngathi bese begcine bevumelana ngokuthi hayi awume ngibeke impahla mhlambe bese sixoxe nangampela hamba ubeka impahla umakoti exoxe bavele bajula kanjalo ke bajula kanjalo ke ngathi umakoti wahamba ufuka beka impahla baqhubeka baxoxe efonini base bephuma bahlangana enhla komuzi lapha uyabo abantu bayazi phela indawo yangakubo ukuthi masimi lapha ngeke sibonakala bahlangana enhla komuzi phansi kwesihlahla zakhala mawubuka lo mjolo walaba bantu akekho umuntu obehlela ukuthi sizojola umakoti naye lo mfana lo bebengahlelanga ukuthi namhlanje sizojola namhlanje ntambama umakoti bengahlelanga ukuthi ntambama ngesikhathi esuka kube kuseni edolobheni esuka kubo edolobheni bengahlelanga ukuthi ngizojola namhlanje ntambama ibingekho kuyena le nto imfice nje endleleni njengoba sengichazile naye lo mfana ngesikhathi esuka eGoli ubengahlelanga ukuthi mangifika edolobheni ngizofuna umakoti engizojola naye bengakuhlelanga naye bengazi so ke baqala ukujola kanjalo ke lo mfana wajola nalo makoti balingana vele mangithi umfana ngisho ukuthi insizwa nje kusho ukuthi ebinge not ukuthi umfana omncane phela kusho ukuthi balingana nje nomakoti so ke kuhambeke kwahamba ngoba phela umjolo noma ungaqala niufihlile mawumnandi ngeke nigcine noma ngathi nina senifihlile kanti abantu sebeyanibuka nje nina ngathi nifihlile abaniboni kanti nenziwa injabulo abantu banibuka nje so lensizwa kuthema sebejola kanjalo kwase kuthi ngelinye ilanga ngawo 2023 usiyophela nje sekula ku December kushuthi bese lo kubuwa lo mfana ke manje kunezimbuzi endaweni yale kuyihlanzeka indawo yale Zanzi kunezimbuzi nje kuyafuywa kakhulu ziyatshontshwa futhi izimbuzi yabo nje kongolotsha kobani kuyale Zanzi ziyebiwa kuMasukaneni ngapha ziyatshontsha izimbuzi kakhulu zifuyiwe futhi so ke kwase kuthi ngelinye ilanga kubuwa lo mfana lo osejola lo makoti ubaba wakhona elele nje ebusuku evelezo sengathi khona izimbuzi ezwe ubugungqugungqu lapha esibayeni sezimbuzi
ebese ethatha ifoni efonela lo mfana wakhe khona lo mfana usendlini ubaba usendlini yakhe ulele nomama wakhona umfana usendlini yakhe lapha so afone ulo baba ethi hey sibanibani awubheke lapha esibayeni ngizwa ngathi kwakungo11 nje ebusuku awubheke lapha esibayeni ngizwa ngathi khona abantu abajutsha imbuzi akukhonto ekukhala ngathi izimbuzi bese lo mfana ayiyavuka baba kushuthi avuke lo mfana ayo checka imbuzi bese kanti ubaba lo baba wakhona emva kwesikhashana alokho ebuzwa lobugunqugunqu yabo elokho ebuzwa lobugunqugunqu kanti imbuzi ngazi noma zayikhwelana noma kokwenzakalana bese egcine sesukuma lo baba mayisukuma ephuma la endlini ebese uyela yena manje sibayini ufuna ukuyobona well ke indlela niyazi emakhaya izindlu zihlukene so lo baba mayisukuma indlela mayiphuma la endlini yakhe before afike esibayeni uzodlula indlela yakhe idlula endlini yemfana lo wakhe mayithuthuthi kuyakhanya endlini kuvuliwe nje kuyakhanya endlini yakhe lo baba kuvuliwe isivalo lesa singenhla sivuliwe evele ngene lo baba engene endlini yalomfana ufuna ukubuza ukuthi useyili lapha esibayeli noma ufuna ukubuza ukuthi kwenzakalani mayithi uyangena nje lo baba evele efice umakoti phezulu kombhede ucofa ifoni avela akhuza ababaze lo baba uyabazi ko baba bakudala basemakhaya nje avela akhuza ababazi ukuthi wena ufuna kanti umfana uphumile wayesibaye usesesibayeni umfana ushiya endlini ekuvuliwe bebengakalali lapho sayicofela kanti khona labo TikTok abanganilalisi uma esaphumile lo baba ufuna mina ngamsela imoto kuphi lesango okay